Ngiyabingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Unhlonipho lo mntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Haleluya. Ngisindisiwe. Angazi noma mhlambe sengiyaphuma yini kumoya uma ngithi kuma happy birthday angazi. Angazi. Webdadane. Ngibingelela ubaba babshelembo bakwami egameni lika Jesu Kristu. Sakumoya njalo. Ngiphinde ngibingelela uma egameni lika Jesu Kristu. Bese kuthi ngokukhethekile ngibingelela ugogo. Ngikhulisa ugogo. Emsebenzini ke bangibiza ngomfundisi. Hey. Kodwa ke baphinde bangibize ngomfana kagogo. Come on, Reverend. Hallelujah. Ngizoshumayela. Okay. Come on, sir. Rev. Bazalwane ngizocela ukuthi sigijime nje sihambe ethu ungiyele ku John 19 ungifundele u26 phela. John 19 verse 26. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina, "Mame, bheka indodana yakho." Ngicela usala somfunda no27 siqede nawe. 27 Wayesethuka umfundi, "Bheka unyoko." Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Haleluya. Ngiyabonga. Bazalwane amazwi kaJesu lawa uwakhuluma esiphambanweni. Akasawakhulumi njengendodana kaMaria. Usewakhuluma njengoNkulunkulu. Asambe sir. Ukhipha instruction njengoNkulunkulu. Not as a son. Lithi lenkosi uJohn 3:16 uNkulunkulu alithanda izwe kangaka. The world. Waze wanikela ngendodana yakhe eseleyodwa kubilona lo kholwa yiyo angagubhi. So uJesu ke manje lana njengalokhu uNkulunkulu anikela ngoJesu, uJesu uyanikela. It's a gift. Unikela umfundi wakhe amthandayo. uNkulunkulu wamthanda uJesu indodana yakhe angithi Wanikela. uJesu uyanikela manje. Awu madoda. Come on sir. Nangu uJesu unikela manje. uJesu uyanikela ngomfundi amthandayo. Babe khona abafundi kodwa ke lo uyamthanda. Mawuyifunda le ndaba uzothola ukuthi lo mfundi bekuyayilalela esifundweni saJesu. Igama lomfundi bazalwane uJohn the Revelator. Lo bhala isambulo uyena igama lomfundi. Bebe nayo nje lento yabo. Leyo nto. Yeah. Bebe nayo lento yabo. And then 27 usethi ke bheka unyoko usekhulumela lo mfundi ke manje. Irresponsibility le wenzani uKristu la? Ulungisa lento yefamily. Yakulungisa ifamily manje. Sengisho umndeni. Umama usikhakhane nangu umama usikhakhane sonke siyamazi umama usikhakhane. Umama usikhakhane umama kimi. Mina ngiyindodana ngumama usikhakhane. Bathi ke umama usikhakhane uJesu ukhuluma nomama usikhakhane uthi mama bheka indodana yakho usho mina. Dadana. Akasho Usilo. Akasho usilo. Yebo. Usho mina. Uthi bheka mina uJesu. Alright ke. Usethi ke inhlonipho bheka umama usikhakhane. Umama usikhakhane mina nomama usikhakhane biologically Hayi ugogo Ntoni, awubheka ugogo. Ubheka umama usikhakhane. Kwenziwani? Kulungiswa umndeni kaKristu. Awu haleluya. Uyashumayela. Imali legend. Kulungiswani la. Kulungisa umndeni kaKristu. Alright ke yini ezokwenza ukuthi umama usikhakhane ngimbheke ingoba mina nomama usikhakhane sinento common. Umama usikhakhane une relationship noJesu. Ngine relationship noJesu. Yenza leyo yenza sibe ifamily nomama usikhakhane. Alright ke. Uyeni. Mani uyeni. Kwenzeka kanje fike kube khona isonto. Kube khona ibandla.
ebese kuba khona umzimba kaKristu. Ebese emzimbeni kaKristu kukhishwe umndeni kaKristu. Wenzani la uJesu? uJesu wenza lento ukuthi singaphumi la nonzuzo Bridget seka McDonald siyodla amabhega kukhona umzalwane esikhonza naye ozolala engazi sisetendeni mdadane sisetendeni come on. Hallelujah. Hayi. So manje ke kwenzakalani la? Le ndaba yokushayana ngamavesi singalenzi ivesi. Awukwazi mama usikhakhane ukungibheka usangibuka njengomzalwane. Uma usikhakhane uzongibheka mase ngibuka njengendodana. Lapha kubheka khona. Kushoda abazalwane abazoke bakhulekela amehlo kamoya. Umzalwane angaze ayeke ukuze enkonzweni ngenxa yenkinga. Yabona? Prophet. Ake manje sikhulekele lento ukuthi inkosi ngipha amehlo kamoya ngikwazi ukubona ukuthi le ndoda uNhlonipho lenza icathulo na last week besishaye ngazo. Jesu Kristu. Nange siphinde sishaya ngazo. Nange iphasika usashaya ngalezi icathulo. Ebese ke manje ke semthengela ngoba ngiyashayela nje manje. Kulungiswa umndeni kaKristu. One of the things eyidala ukuthi iGosheni ngilithande kanje ingoba ngabe sane ngathola abazali. Inganikhubika lento menginohlamba umfundisi akaza ikini ubabshelembo ekhaya mina. Wathi ubabshelembe no ngicela ukwazi la ophuma khona ekhaya uyahamba noma Okay. Hey ngamshini. bashumayela uJesu bashumayela ubabshelembe washumayela usilindile namazilindile Lamazi. kusukela ngalelo langa usilindile washiya izinto zasekhaya ngalidlulisa namizwi uma washiya izinto zasemshadweni kwakhonza uJesu ophilayo. Iqale lento iqale ngobaba omane waba ubaba kwangaba umfundisi waba ubaba. So manje ke eGosheni ke bandla ke isekhaya yakhe. Isekhaya ke nabo abazali bami eGosheni. Nangu gogo wami nangu noma mzondo ethi umbani. Sengifuna ukuhlala phansi. Linde wena. Bazalwane ikhona lento ethi asingagcini singabazalwane. Kule level edlula kuba umzalwane. Leyo ukuthi ikuhluphe nonzuzo lento yokuphumelela kwakho wedwa. Kodwa sibe sikhonza uNkulunkulu sonke. Uke athi ubabshelembe mina akusungijabulisa ukubona uNkulunkulu enza izinto kimi. Kodwa ngizojatshulisa ukubona uNkulunkulu eyiveza kwibandla. It's the very same attitude efuna iapply kithi. Uske. Biza uske. Uskegede. Umfowethu kimi. Kufanele ukuthi usigegede angabi nayo inkinga yokuza kimi. Uma ke sezile kimi akusayilungisa inkinga asigegede angabuyi ke bese Soshayisa. ngizo quotes elizolimaza Usigegede. ngento esiyenze kwisithe. Angathi iGosheni uNkulunkulu angayisiza ilenze izwi. Sengitholile ukuthi eGosheni kuyashunyayelwa powerfully. Ake senzeni izwi. Yabo le ndawo uzophuma soshaya ama selfie kaSpare. Kodwa kube khona umuntu ozolala engadlile kodwa sikhonza naye. Bese sithi sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Kushuthi kunenkinga. Era. Ikhona inkinga. Era. Saba comfortable nje umzalwane kuphela uthi uyenza akasebenzi. Yini saba comfortable. Ingoba sisambuka njenganomzalwane. So manje uJesu ke la usethi uJesu lana mama bheka indodana yakho.
uJohn the Revelator akazalwa uMaria but ubenza ifamily. So umbuzo engizobuza nje namhlanje ukuthi ngabe iGosheni liyo yini ifamily? Sinaloko ithuba ke lokuthi ke sibe yiyo ifamily. Akulenzi ivesi. Awakulenzi ivesi esithi abantu bengaboni. Ungabuza usitshela. Akwenzi ivesi kuzalwa. Bangalamba abantu khona. Bangahlupheki. Uthi uGalatians 6 verse 10. Uthi khona la ikhuluma indaba ukuthi nikwenze okuhle kakhulukazi kwabakholwayo kwabasendlini yokukholwa. Yabona iyahlukaniseka manje lento ukuthi okuhle sikwenze kubo bonke kodwa kakhulukazi indawo yokwenza into enhle ila eGosheni. Ngiyayibona yasekhaya le ihlobo. Awukufaka abazalwane manje emsebenzini. Awukufundisa abazalwane manje. Ilapho ndilisho njalo izwi lenkosi asibe ifamily. Sengifuna ukubhala ngelokuthi ke uNkulunkulu ngiyafisa kusenhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu asisize siyibandla laseGosheni Ministries ukuthi ake sibe abazalwane abazobambana. Ke sikhulekele lento ukuthi inkosi iveze umuntu odinga into ethize mina ngivele njengesisombululo kuye. uJesu ebona sengikuhlela phansi. uJesu ebona izinkumbi zabantu. Ubuza kubafundi bakhe ukuthi singabanikeza laba. uJesu mebona abantu uyahlupheka kuye ukuthi yini angabanikeza yona. Angazi lowo moyo ngehlela kithi. Ukuthi nami nje njengohlelo phake ngihlupha ukuthi kambe yini engayenzela abazalwane. So ngiyafisa uNkulunkulu awutshale lowo moya eGosheni. Amen. Bazalwane. Into engiyithanda ngalomndeni ukuthi sonke bazalwane kuyahlekisa makusukuma mina kuculwa akwenziwani lutho. Haleluya. Hayi kodwa ngiyaunderstand bazalwane ukuthi abantu abaphiwe. Haleluya. Lapha. Amen. Bazalwane ngiyabingelela egameni likaJesu. Kristu waseNazaretha. Amen. Usifisa igama Ankorot khona ngazi. Okay. Haleluya bazalwane. Hayi ngoba ngicelebrate. Kade ngafika la ekhaya bazalwane. Ngiyacabanga kube kuthiwa uyamila intshebe ngokuba la ekhaya ngabe ngine additional kule. Haleluya bazalwane. Amen. Makukhulunywa ngogogo wala ekhaya. Ugogo kodwa nangu umunye umkhulu wala ekhaya ngoba kade afika bazalwane. Haleluya. Ngibingelela ubaba Mshelembe noma Mshelembe. Ngibingelela uSonto Sikole, ngibingelela ugogo. Ngibingelela abantu abasha nomama egameni likaJesu. Amen. Bazalwane mina izwe ngize kulona nje ngizoba mfushane bazalwane ngimude ngokwethambo kodwa ngizoba mfushane kulokho engizokwenza la ngaphambili. Haleluya. Lilapha ku Matthew chapter 27 verse 46. Verse 46. Bazalwane siyazi ukuthi kuningi sokushiwe umgodo uvuliwe ngempela. Uma ungena emva ka Mr Bean ufana nohlonipho kuba nzima bazalwane. Haleluya. Ukuphela omunye umgodi kodwa ke ngoba uNkulunkulu bazalwane ufisa ukudlulisa imessage namhlanje yathemba ukuthi sonke uzosisiza sidlulise ngendlela okuyona. Haleluya. Sizwile lapha kuyiverse lokuqala kwizwi lokuqala ukuthi uNkulunkulu forgive them. Haleluya ngoba bakwazi lokho abakwenzayo. Okusho ukuthi uNkulunkulu lapho ke bazalwane wayesadlulisa nje inkonzo yokuthethelela. Amen. Na number 2 wathi ngizoba nawe eparadise. Haleluya. Okusho ukuthi nakhona still usadlulisa inkonzo yokuthethelela. Haleluya. So nje bazalwane uma sesilana ke manje sikuleli ke le number 4. Ngizocela ukuthi ophethe mic angifundele bazalwane. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Eli Eli lama sabachthani, okungukuthi Nkulunkulu wami
ungishiyelani na? Hallelujah. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Siyamuzwa uJesu la uyakhala bazalwane. Amen. Omunye angahleka ethi indoda endala ikhalelani kanti thina sasiyithwesa umzimba. Hallelujah. Uma sibuka la uJesu bazalwane uyathethelela kwelokuqala, uyathethelela kwelesibili, kwelesithathu unikeza umama responsibility, unikeza indodana responsibility. Hallelujah. Usekuhlele konke lokho. Amen. Uma sibhekisisa la indoda le yokuqala eyayisesiphambanweni noJesu kwabe yokuqala ukuthi ithethelelwe before uJesu afa esiphambanweni. Amen. Noma ngathi yokugcina before uJesu afa esiphambanweni. Amen. Uma ubheka labazalwane njengoba eshilo umfowethu laphana ukuthi sasithethelelwa ngegazi lezilwane kudala. Hallelujah. Kwakufanele ubulala inkomo, ubulala imbuzi, uyonikela ukuze ukwazi ukuthi uthethelele izono zakho. Amen. But la siyabuka uJesu engakafi esale ngesiphambanweni. Uthethelela ngenye indlela. Amen. Siyabuka ukuthi le ndoda le ethethelelwe la ayithethelelwa ngegazi lembuzi nani kodwa uJesu akakafi esiphambanweni. Amen. Okusho ukuthi inkonzo yakhe wayiqala even before aze afa esiphambanweni. Amen. Even kwa before yena lo uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abawenzayo. Okusho ukuthi uJesu the first time bembamba beqala bemhlukumeza, there was the time la saqala khona ukuthethelela. Amen. Ila saqala khona ukuthethelela njobe sefika la ethi inkosi bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ngoba sesiyakwazi ukuthi sithetheleleke even from there. Amen. Engathi uJesu efika esiphambaneni wayesezogcwalisa nje ukuthi incwadi ayivalwe ngoba konke okuyicovenant uNkulunkulu kwenziwa ngegazi. Amen. Okusho ukuthi wayesezothika ezosayina ezogxiviza ukuthi konke akuvele kwenzeke ngendlela okuyiyona. Amen. So siyabuka la esekhaya lethi Nkosi ungishiyelane. Siyabuka ukuthi uNkulunkulu ungubaba uJesu. Amen. Ephinde futhi uJesu abe uNkulunkulu. Amen. Iyadida. Amen. uNkulunkulu ungubaba kuJesu. Kodwa uJesu uNkulunkulu. Amen. Angazi wayengakhali nganathi ngizishiyelani na. Amen. Kodwa la wayekhombisa ukuthi akasekho ku state sokuba uNkulunkulu. Usehlile wazoba ku state sokuba wani imina nawe. Amen. Wayengakwazi ukuthi uJesu azithethelele. Wayengakwazi ukuthi uJesu azikhulule yena esiphambanweni njengoba wayesho lo seceleni ukuthi waye ungazikhululi ngoba uthi wena uyindodana kaNkulunkulu. Amen. Kanti wayenga-understand lo ukuthi njengoba esela esiphambanweni akasekho ku state sokuba uNkulunkulu. Useku state sokuba uyena njengoba nje ethome eseceleni kwakhe. Amen. So uJesu uma esesiphambanweni esesho lamazwi ethi Nkosi ungishiyelani na, ingenxa ukuthi wayesefila ukuthi yabona njengamanje ngisenyameni yomuntu angisekho ku state sokuba uNkulunkulu. Amen. Wayesefila lo mthwalo and uNkulunkulu wathi mebuka uJesu wangabe sayibona indodana yakhe. Wayesebona mina nawe. Hallelujah. Even wayesona lesisono salesoni sokugcina sokuthathi kanti phela wena uzikhululi ngani. Sase sivele sikhona ngaphezulu kwakhe. Amen. Wayeseyithwele zonke izono and uNkulunkulu couldn't see uJesu. Wayesebona mina nawe. Amen. So usuyabuka ukuthi kubhlungu ukushiya uNkulunkulu. Kahle kahle. UJesu wayesedemonstrateela naloko ukuthi abe kubhlungu ukushiya uNkulunkulu. Ngiyaye ngizwe nje umuntu ekhala athi hayi uNkulunkulu ungishiyile mina ngizwa ngathi ake uNkulunkulu akakaze akushiye ndakasoza akushiye. Amen. Uma ungake uzwe ubhlungu bokushiya uNkulunkulu ngeke ufise ukuphila emhlabeni. Amen. Lobo buhlungu uyobuzwa uma ungakhululwanga ngendlela emhlabeni. Usungale sekungasekho ukukhala, sekungasekho ukujika. Amen. Ila uyoku experience khona ubuhlungu bokungabi noNkulunkulu empilweni yakho. Njengamanje kumnandi ungakholwa bazalwana. Ngeke kuphike lokho. Uma ungaphuma la uthi nje nawe udecide ungakholwa kumnandi. Akukho buhlungu kodwa uNkulunkulu usuke engekho kahle empilweni yakho kodwa usuke khona ngoba uyakuthanda umntwana wakhe. Amen. Omunye angazitshela ukuthi uNkulunkulu usekushiye complete usungakushiyile. Umoya because uhlukene kathathu uNkulunkulu bazalwane. Umoya engcwele usungasekho kuwena but uNkulunkulu uyakuthanda ngoba umntwana wakhe. Uthanda ngisho izono. That's why kushunyayelwa each and every day ingoba uNkulunkulu izono uyayithanda. And ufisa ukuthi kube izona ezizendlini kaNkulunkulu. Amen. So uyabheka ukuthi uma sibuka lapha uJobe bazalwane uyena wakho experience ukuthi akashiya uNkulunkulu enyameni. Hayi emoyeni. Enyameni. USathane waya kuNkulunkulu wathi ngiyacela nje ukuthi ngingimuthi kancane. uNkulunkulu wamvumela but wathi ungawuthinti umoya wakhe. Okusho ukuthi waye uprotectile umoya. But wamvumela enyameni ukuthi angeke ngiyishiye inyama. Umoya wangawushiya.
Amen. Kuzoba buhlungu ngoba uma ufe ungakholwa uyoshiya inyama ushiywe nani? Nomphefumulo. And kuyoba buhlungu. Hallelujah. So nje bazalwane ngiyabonga ukuthi usigegede asasishumayela nawe inceku. Amen. Hallelujah bazalwane. Alinceku ixotshiwe nayo lapha kancane. Amen. Ngoba iyawazi uyiqonda lezi zinto. So bazalwane uyabuka ukuthi mina nawe asikaze sike experience ukushiywa uNkulunkulu empilweni zethu. uNkulunkulu akaze ashiyende akasoza kushiya. And uthembisile ezweni lakho ukuthi akasoza kushiya akasoza kudela. Amen. So uyabheka lapha ukuthi uma uJesu esefila ukuthi ngishiwe uNkulunkulu kwaba uyena yedwa akufila lokho ukuze mina nawe singabe saphinde sikuzwe uma sikholwa. Amen. Njengoba uJesu wafila ukushiywa uNkulunkulu ingoba mina nawe asisoze safila ukushiywa uNkulunkulu uma sikholwa. Amen. Njengoba uzwa ngithi uma sikholwa ngishilo ngathi if ungakholwa uyokuzwa ukushiywa uNkulunkulu noma ungeke ukuzwe la emhlabeni but uyokuzwa ngale kwethuna. Amen. Khona la okuthiwa khona izwi liyoke lingabi khona emhlabeni. Amen. Intombi nezinsizwa ziyohamba ziye phansi phezulu zilifuna izwi lingabe salithola. Amen. Ungafisi ukufika kuleso state sokuzwa uNkulunkulu nezwi lakhe engasekho. Amen. Uyobe engasekho umfundisi uyobe engasekho babishele uyobe engasekho bazalwane. Ubaba thina siyazi unhlonipha impela ubaba kodwa uyobe engasekho bazalwane. Uma ulahlile lethuba wa-enjoy ubaba kuphela wahluleka ukuthatha imessage esuka kuyena nendluliso uNkulunkulu through yena usenkingeni because uyokuzwa ukushiywa uNkulunkulu. Hallelujah. Uyolifuna izwi ungabisalithola and ipain oyifila lapho ke iyobe ingasekwazi ukubuyela emuva. Hallelujah. Ipain yasesogweni bazalwana sikaze sizwe sonke. Kodwa uyakwazi ukuimagine uNkulunkulu uyakwazi ukupha leyo nto ukuthi ukwazi ukuthi unembeza uqala ukuthi noma ungcela uqala ukutshela ukuthi hayi kahle kahle makuthumlilo uyashisa even uphindo kasikhombisa bazalwane. Uyezwa na ukuthi hayi cha umoya umlilo akuyonto yokudlalela uyi1 kangakanani usuphinda phindiwe kuyilangabi lelanga impela. Amen. So bazalwane uma sikhuluma la uJesu njoba waye kwi-human state efela mina nawe that's why wayezwa ubuhlungu kangaka and that's why uJesu wayebona ukuthi uNkulunkulu umshiyile. Hallelujah. So leyo pain bazalwane ngesiphinde sizwe mina nawe uma sikholwa. So une challenge as umzalwane ukuthi kholwa sindiswa uma usindisiwe uphile. Hallelujah. Asisho ukuthi asize phambili bazalwane sishane ngamavesi silimazane lokho nalokho ngoba kunye ukuxosha umzalwane even esontweni agcine give up. Hallelujah. Kodwa thina okwethu ukuthi sithandane sikhombisa uthando samukelane ukuze umzalwane akwazi ukubukela kuwena athi no usibani yazo i-role model mina akukholweni. Amen. Hallelujah bazalwane. So nje uNkulunkulu uthi kuthina sonke asiseze ukubuzwa ubuhlungu asiseze ukushiywa. Hallelujah. Asiseze ukulahlwa. Kodwa into kumele siyenze ukuthi sikholwe ukuze konke lokho kungenzeki empilweni zethu egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah tende. Ngeno moya wothisha ngiyabona kutana sabo. Hallelujah. Asabe. Hallelujah tende. Asifunde siphinde sibuye ngapha. Hallelujah. Sema kana. Sanibona. Kodwa sike. Bazalwane. Ngibingelele umama nobaba. Happy mama. Awukho. Kube lesikisabo ngiyasiqonda ngabe ngiyaqhubeka. Hallelujah. Hlala lapho ke. Ngibingelele nogogo. Ngibingelele omama bonke. Hallelujah. Ngibingelele nje lilonke ibandla. Amen. Ongaphambi kwenu bazalwane igama lakhe. Cela nizwe le yegama. Angiphikisani namuntu kodwa. Ake noJesu niyezwe bambiza wonke lamagama. Kodwa igama lakhe uJesu. Okay.
akaze aphawule ngamagama abamnika wona uza ngelakhe athi uJesu yilele ninikwa lona nilisebenzisa elinamandla. Ngisho ngaba enye mhlawumbe ukhuluma isuthu noma uswati noma isiZulu kodwa uJesu ukhona elangwejini yakho. Gama lami bazalwane nguMbongiseni, isibongo ngwakakubheka. Haleluya. Angiqaje ngalokho bengisho njengiqaja ngawo ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Lokho ke ngiyayiqaja ngakho anginankinga. Haleluya. Ukuthi ngoba ngiphambi kwenu ngilikhomposile kuyiculo ngiyakwazi ukuhlabelela ngisho ukuthi ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Ngihamba ngokuthethelelwa endleleni. Futhi ukuthi mangihlabelela linamavesi nje liyiculo ukuthi ngasindiswa ngiyasindiswa ngisazosindiswa. Angeni mina ngisazophila emhlabeni. Kanti lithini izwi ngoba lithi ozalelwe kulo mhlaba umhlaba ufica ungcolile yena kumele enze njani? Asindizwe ukuze athethelelwe ezonweni. Umntwana esabi thathaphi izono. Ingoba lazalelwa khona ufica ungcolile uJesu ukhonela lokho. So ingakho mina okwami angazo kwakhe ngikhuluma ngomunye umuntu mina unginake ngalapho isikhathi esiningi ngishaya mama omunye umuntu anginankinga naye zokuye ngimbone. Mina ngasindiswa mhla ngikhetha uJesu, ngisasindiswa ngime la phambi kwenu, ngisazosindiswa. Haleluya. Bazalwane uyabona le ndawo enginikwe yona inesikhathi angazi ngona ngoba ngasuke ngayibuza ukuthi isikhathi siyaba khona yini sibe kanjani. So lelo gama elakhuluma ukuthi sikhona liyasebenza namhla ngisho ngathiwa ngithola nini kuzovuka kimi ukuthi kwashi. Haleluya. So ngaleyo ndlela ke into eziningi ngicela ukuyiyeka. Bofuna ngiqhubeke ngelinye ilanga. Bazalwane ngibonga uNkulunkulu ngaleli thuba lokuthi kufike lesikhathi ngisewumbongiseni ophelele ngingenankinga. Akona uqonda kwami lokho noma amandla wabasekhaya nomama nomkhulu nokho cha, amandla kaJesu, amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Lokho nje engeke ngakushiya. Bazalwane bengicela Bridget ungiyele lapha kuJohn, ngiyacela sisi. Sizofunda nje uJohn bese singihlala phansi. Haleluya. John 19 verse 28. Yeah. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Haleluya. Bazalwane izwi eselifundayo kunale part ethathwayo esekugcineni kodwa uma ulifunda lilonke. Haleluya. Amen. Now njoba ngihleli phansi lento iyangithinta nje ukuthi Nkosi yami mina ke sengizofike ngithini ngoba manje ngizwa lento engihluphayo. Mina nginenkinga bazamanga engacelwa nganikwa kuthiwa sacela usenzele ukuthi ngifise ngathi inkonzo nje iqala ngibe ngenza leyo nto. Akuyena lo muntu wokulinda ukuthi ngizolinda bedumise benikele engathi mangingena elilodwa lokusukisa mina malitula ngiyasukuma ngoba inkinga yenzakalayo esikhathini libe nidumisa niyangilimaza mina nalento yami ngifisa ngathi ngingakumisa lalela udumisa impela yikho dala-ke imiqhubeke manje bese kuba yabo njengoba ngihleli phansi ngilinyazwa yilento ayikaba ingilimazi kabi kodwa ingilimaza ngandlela ethi ngathi ngingadansa. Ngoba nje ngiyabuza ukuthi hawu Jesu naba labantu balanda ngiyababuyisa kanti sesa le ndaba. Hayi bazalwane yabo lelizwi
ngicela ukubuka le ndaba awujanse lithi emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke. Now buka la ukuthi into azoyisho uJesu. Umbuzo engibe nawo mangabe ngifunda ukuthi hawu uJesu ngoba iBhayibheli uma ufunde uqala nje chapter le lisitshela ukuthi wayethwalela nesiphambano. Ngiyasiyama. Ungathwala isiphambano usuka la usuka khona uzofika ulinde ukuthi beze bekuhenga kanti ufuna amanzi. Kanti uthi womiwe. like really now Akekho ngazi ukuthi njengoba sebelengiwe sebeze baphanyewe vele sekuwukufa kusekho nokujika. manje amanzi awayo Awana man isikhathi sakhe sokuthatha ngifuna ngomiwe. Yila kumele ubone khona inkinga. Yila kumele ubone khona ukuthi kufihle induku emqubeni. asabe Mina ngibese ngibuka lento ke ukuthi hawu lo muntu kuthiwa ucela amanzi. Okay ngiyayibuka le njalo hlezi kuvela ucela womiwe. Yini ekhethe lesikhathi sokuthi azothi womiwe manje? Ngoba wemazala ungacela ukuthi ucela amanzi. Phela uma ucela amanzi usuke khathele kakhulu amanzi atrainekile lana. Uma ucela amanzi usuke usafuna ukubuyisa ipower yokuthi uqhubeke. Usuke ucela istrength kahle ucela istrength sani ubone kubhekile vele. Umuntu idonsile itriki hlaphi naye yenza wena usathi hayi bazalwana ngizwa manje ngiyanibona. Ngithi mina asiyeke asiqhubeke. Now ngibuka lento ukuthi njobe esho kanjani. Le ndaba iqale kuJohn 4. Phela uJesu akena oqala sizwa ngokoma kwakhe. Ya ungizwile mangikhuluma ngenduku emqubeni. Aqala ukoma. So kuthi angizothi kuJesu akafune amanzi akho. Awubeke phansi. Bese ubheka yena. Ngoba kezange emanzini. Buka maye khuluma nalo yadade la. Nkosi iziyambuza esifazane ithi manje ngoba uphethe into yokukho lamanzi okhuluma ngawo zokwakhe ngathi Jesu hayi wena. Awushiyi indaba zasemhlabeni akhulunywa ngamanzi omhlaba la. Akhuluma ngamanzi omfula wangakini. Nkosi yami. Now uJesu lento yakhe yokoma into eqale la. Asiyibuke khona ukuze ukwazi ukuyithola le ukuze ufundule le nduku engikhuluma ngayo ngoba ifundulwa yimini yakho. Mina ngifundulile yami ngoba bangilanje bangikhuluma kanje. Ngiphathe yona. Buka ke ngilandisa wena ngifuna sihambe sonke ngoba khona la siyakhona. uJesu mayefika ufika kuko wesifazane ngamanzi. Ngicela ukubuza uma uke wafunda wena uke wathola negcina uJesu sephuza amanzi. Ngoba into esiyithonayo sithola kusindiswa abantu. Sithola sithola wesifazane enzima ngalithi. Kunesikhathi la siyeke uzoyibamba mangayibamba ngokwakho. Sibuye lana. Nibuza uBridget. Sibuye lana. Ithi indaba uJesu uthe oyazalwane la kusho ukuthi kuyo yonke lento beyenzeka sakufihli lo ungagcinisela bese nithi sasisetendeni ngenqambongiseni. Banifundisile yonke lento kunezwe elithile namazwi okumele afezeke nombhalo okumele ufezeke. Now uJesu bekangeke akwazi ukucela lamanzi sathwele lesiphambane ehamba naso aya lapha ngoba lamazwi amanye bengeke afezeke. Lo muntu osindisiweyo lapho bengeke asindiswe ngoba phela webaza phela ukuthola kaJesu amanzi konke okuyenzayo futhi. Yes, so uJesu isikhathi usebonile okay konke ke kuyafezeka manje. Izwi lifezekile. Asekusela uJesu kwamhlupha. Because nayo ngaleso sikhathi bazalwane ubekhuluma usifisa ukuthi wayese eseyibona naye ukuthi hayi sengumbongiseli manje
phelile ukuba uJesu mina noma ngisenze into eyodwa uyayibona so now usehlushwa ilento yokuthi sengizofa ithuba like lavuleka lokuthi abantu baphenduke bangamukele kodwa manje sengizofa and abanye abakwenzanga ube senzani isikhathi angivulelele ithuba inkinga yakhe kazange ayibeke ngoba wena ufuna ayibeke kuzobaba bathi ufuna ukukhetha uJesu akeze ngaphambili sikukhulekele uzosala ngalento yokufuna ukufundisa lalela yabo nje masila kukhona nabazophazamisa bamelane nezwi likaNkulunkulu ingakho mangabe kuzokhulunywa izinto ezizosiza wena zidinga wena uthi hluka kancane uthole le nduku oh my god ingakho afika athi ngomiyo benzela ukubuza womeleni asikathi usezofa yina yomtshothiwa yomenza ukuthi bamnike itiye labo akanomsebenzi netiye labo lo muntu useyazi uyakubaba oh my god naye khona uyohlala esihlalweni ubuyele kuyobeni inkosi unandabani netiye lomhlaba yala mina lo muntu oh Jesus kuthi angithi namhlanje kule ndawo akakavalwa akakagqitshwa usavula ithuba lakho ingabe uyitshela noma umemezela ukuthi usindisiwe noma wena ukasindiswa noma yithuba uJesu wamela umphefumulo womuntu angikhathali usindisiwe wamela umphefumulo womuntu kwazi niyasindiswa kodwa umphefumulo wena ukho Jesu nikhonza umphefumulo ukho Jesu sifike lana sishumayela umphefumulo ukho Jesu uJesu lapho uthi akwazi ukuyohlala esihlalweni kusenabantu engizobashiya akenge angihambe nabo yazi ukuthi khona lento abantu abangayina yabona ukwazi labantu abazi uJesu ephila nabantu abazi uJesu njengathi thina simazi esefile waphinde wavuka hayi kunomehluko phela kunomehluko bobuka kuthiwa ukhulile mhlambe omunye wakini owaziwayo akasekho emhlabeni uyazi ukuthi mayefika uBridget exoxa ngaye benonzuzo bayamazi ephila noma ngakuthiwa njobe seshonile ukwazi ukwenzani akakwazi ukwenza kodwa ngenxa yokuthi bamazi ephila kunento abazothi mabeyikhuluma ngicine sengithi yabo akusile ithuba ongeke uhlala ungalifisi lelo uzalwane ngihlala phansi manje le yabona njengoba ngintshela ukuthi uJesu udinga umphefumulo wakho ngikhuluma nanoma ubani ophila emhlabeni anginandaba usindisiwe njani zihlole nalizwi Jesu uthomile omele umphefumulo wakho kodwa njengamanje bengizokhuluma nani ibandla lithembe nini abantu bavuka ekseni bagqoke babe njani bathemba ukuthi siyafika unzuzo uyadumisa uBridget uyashumayela ubaba uyashumayela umama uyadumisa uba ngiba usifisa ushaya ikeyboard uyoyishaya ngifikise kuNkulunkulu bengizothi kunina namhlanje inkosi uJesu ayilambelanga izinto eziningi umphefumulo wenu haleluya umphefumulo wenu odingakalayo lethizwe uthe uJesu sebona ukuthi okombhalo sekuyagcwaliseka konke wathi ngome nawu bazalwane mina angeke ngisho into eziningi ukodwa ke sengitshela uJesu lambele womile womela umphefumulo wakhe athi kowesifazane ophuza lamanzi mina enginika wona komi ngaphakathi in other words wena mangabe
unikezela ngomphefumulo wakho kuJesu. Madoda, khona indawo engangayifunda khona la, kunezindaba ke la. Le ndaba ikhuluma ngokunikana phakathi komuntu noJesu. Haleluya. Ukuthi kumele kube osondela komunye, khona nomunye esondela komunye. Akwazi ukuthi esondela omunye ehambe. Siyasondelana. Hey! Elinye likhuluma ngoJesu lithi uJesu uyangena lapha. Nkosi ngicela ubambelani kunanothisha la mangabe ninenkinga ningitshele ngizobaphakamisa nibabona. Ufika lapha athi ngiyangena kuwe. Ngihlale. Ngidle nawe. Udle nami. Akasho ukuthi ngiyangena ngihlale udle nami. Ngokwazi kwethu emakhaya nje mina ngikhulela emakhaya. Umuntu uqala eza lapha seniyamazi uze la ekhaya. Awukho imimuzi angadlula shone kubona. Leyamgqaquza ekhaya phela. Makhelwane le angeke aye kamakhelwane hamba ngala. Seniyaqala nibeka amanzi niyabazi. Maye ngene nimnika ukudla. KwaJesu akwenziwa lokho. Uma engena uJesu kudliwe into zakhe eqala. Nikelani ngomphefumulo. Nawe uJesu omele umphefumulo wenu. Yingoba uyangena ngifuna ukudla nayo into zenu uqala. Ayidleke kaJesu senidle zenu. Uzokunika kanjani ngoba phela senisuthe zakho. Hallelujah. Ngosithela ubuso bazalwane ngikhuluma izinto eziningi. Jesu owanqobukufa naye umnini kufa wavugethu neli haleluya Jesu Kristu bazalwane ngegama lenkosi uJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu nami onginike leli thuba lokuthi ngizohlanganyela nani ngegama lenkosi. Bengingekho kohlelweni kodwa uhlelo la ngifaka ohlelweni ngegama lenkosi. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu ngase kukhulumile phakathi kwethu ngabantwana bakhe. Enhlizweni yami ngiyaye ngithi umumbu umuntu opheka ukudla kodwa angakudla. Khuluma isiZulu. Khona abantu abathandayo ukupheka ukudla athe sekuphekile angakudla ukudla kuphekile. Into edala ukuthi angakudli ngoba lokudla kuphekile kumuntu. Noma lokudla kuphekile kuyababa. Siyambonga uNkulunkulu osinika ithuba lokuthi ukudla sikuphekile sibe nethuba lokudla. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu ohamba nathi. Uhambe nathi kuqalwa kwaze kwala. Lethu umoya wetende uyangena Nkosi yami. Asifunde ngegama lenkosi uJesu. John 19 verse 30 asifunde ngizosifundela ngegama lenkosi. uJohn 19 verse 30 khona abahlekayo mangithi ngizofundela. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usenzele lo muso ngapha wangabe savela. John
Bridget useyephi? Usehambile. John 19 verse 30. Spa uzofunda ulandele mina mangithi stop ume. Funda Spa. John 19 verse 30. Kwathi ukuba uJesu owamkele uVinika wathi kufeziwe. Ngiyabonga ke ba. Ufuna ukuqhubeka ngiyazi ukuthi othisha bafuna ukuyiqala isyllabus bayiqede ngegama leNkosi uJesu. Lithi izwi leNkosi kwathi ukuba uJesu awamkele uVinika wathi kufeziwe. Uma siya ngesingisi silithi wathi it is finished. uBridget ngesiGreek wathi sithethele start. Okuwukuthi it has been paid in full. Ngamanye amazwi awusakweleti lutho. Kuphelile, it is finished. Sithola uJesu ke manje kukho konke bekwenzeka usezothi kuphelile. Kupheleni, kuphelile. uJesu usuke ezulwini, usuke ezulwini enemandate okuyiyona yamletha emhlabeni. Kule mandate eza nayo lithi izwi leNkosi kunencwadi